ngiphinde nginibingelele babukele emakhaya izindaba ze-28 hour news ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina ezihamba phambili kuleli hora. Kubikwa ukuthi abasezweni elithile abadume ngokuba nohlobo lwezitolo ezithile ezingekho emthethweni othile futhi ezidayisa ukudla okuthile komgunyathi othile sebebeke inkosi yasezweni labo elithile edolobheni elithile kuleli likaMthaniya. Kuthiwa abahlali bakuleli zwe baveze ukuthukuthela ezinkundleni zokuxhumana kodwa akukho nokukodwa abakwenzile okuthile okukhombisa ukuthukuthela kwabo ukumisa ukubekwa kwale nkosi ethile yize bebazi kahle ukuthi izobekwa ngosuku oluthile endaweni ethile. Labahlali basedolobheni elithile bakhale ngokuthi bayasaba ukuyoziveza ngoba laba basezweni elithile bango-my friend babo ababanika izinto ezithile ngezikweletu. Kumangaze abaningi ukuthi kuze kwasuka abathile basesifundazweni esithile esidume ngokuthile bazozibonela mathupha ngosi lomhlola othile. Kanti nabo laba abathile bagcine nje sebekwi-parking lot ethile njengoba nje kuleli bhilidi elithile bebengavumelekile ukungena bebevumela uma ungowasezweni elithile elenezinwele ezikanywa ngesandla. Kuleli bhilidi elithile bekuchana sabona laba abathile abanganawo amaphepha athile okuhlala ezweni elithile. Kubikwa ukuthi amakhasimende amaningi akhale ngokuthi kube nokuphazamiseka okuthile njengoba nje bonke abanezitolo ezithile bebezivalile beyobungaza ukubekwa kwenkosi yabo ethile. Ongoti bezamabhizinisi bathi awuphazamisekanga neze umnotho ngoba vele laba abathile abebevale izitolo ezithile abayikhokhi intela ezweni elithile. Bahlukene phakathi ababukeli emakhaya nasezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Abanye bathi kuwukudelela lokhu okwenziwa yilaba abathile ukuthi bazicanasele ezweni elithile ngendlela ethile. Base beqhubeka bethi uma abaphathi abathile bengakuvimbi lokhu okuthile bona bazozithathela izinqumo ezithile ezingase zilimaze abathile. Kanti abanye bathi abanankinga ngalaba abathile ngoba ukuba khona kwabo kuleli zwe elithile sekwenze kube lula nokuswenka ngemiswenko yamagama athile adayisa ezitolo zabo laba abathile. Abe-News 28 bazamile ukuxhumana nothile walaba abathile kepha ucingo lubanjwe unkosikazi wakhe othile ozibize ngomama ka-Abdulokuhle kanti unqabile ukuphawula ngalolu daba oluthile. Mbukeli, ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba oluthile? Kanti sizibeka lapho ezaleli hora babukele emakhaya siphinde sihlangane uma kuhlangana ihora elithile noma yiliphi.
lezi bekuyizindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.